Umkhosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umkhosi wethu namhlanje, bazala bami zitho, will be talking about usihlahla sothando. If you don't know usihlahla sothando, uMpumelelo Mseleku. Yes, umamncane wakhe, which is uMangwabe, umfazi wesi-4, unkosikazi wesi-4 wakaMusa Mseleku, umbiza ngesihlahla sothando because umbiza ngosihlahla because uthi usihlahla sothando, uyawathanda amantombazane and namantombazane ayamthanda uMpumelelo. So uMpumelelo has been trending. Mpumelelo has posted this beautiful lady. Oh guys, one thing about Mpumelelo, une-taste emantombazane and une-type, because udate amantombazane abengokufana and udate amantombazane amahle ebusweni. Wonke ama-girlfriend aMpumelelo mahle esike sawabona thina from kunoMpumelelo up until kulowa manje esingalazi igama lakhe. So Mpumelelo has been trending because he has posted i-girlfriend number 3 wakhe. A lot of people ke bebasho ukuthi ugele ufana ugogo Maweni ebusweni. Abanye they were saying, "Hey, uMpumelelo umove on too fast." But mina, according to mina or mina, my opinion on this whole thing yakaMpumelelo Mseleku is indaba yesithembu engathi uyithatha ngamawala. Ngifeel as if indaba yesithembu uyayibona kubo, but uyenza into angayi-understand. But masikhumbula, when we go back to Uthando Nesithembu, I think it was season 1 or season 2, uke washo uMpumelelo kwenza usithemba kusinto yakhe, mara nangu sakanesithembu. Mhlawumbe uyenziswa ukuthi ufuna ukuthi ubabakhe amthande, but babakhe, we know ukuthi uyamthanda uMpumelelo. Anyway, i-first born yakhe, bathi yini, indlalifa yakhe, first born yakhe and umfana. I don't know why Impumelelo mina yenza kanje. He's moving on too fast, guys, or akawahlonipha imizwa yamakhosikazi wakhe or yama-girlfriend wakhe, because uVuyokazi is pregnant, guys, is expecting baby number 2. UTirelo uceda ukuthola umntana manje manje ngoJune. So labantu laba basadinga uthando, bafuna ukunakekelwa. Wena usowufaka umuntu wesi-3, and we all know that i-new love, i-new love, guys, yenza nabantu abadala, abantu abadala kudala baba ney'thembu, bangacabangi kahle. Obvious, musha lo muntu, nisazana, nisajabulelana, nisafundana, you understand yonke leyo nto leyo. So vele kuzovele unike yena isikhathi esiningi because musha. So while unika lo muntu omusha isikhathi esiningi, lo pregnant, because nayo deserve isikhathi, lo oceda ukuthola umntwana, ibhodi isatshintsha, usastressa, umntwana uyakhala, plus i-new mom uTirele, understand? But-ke aboVuyokazi bayayazi into abangena kuyo. They sign up for this and i-choice eyabo. Maybe they do understand futhi ukuthi bona into yabo ihamba kanjani, because into yesithembu, ukundlula into ebaluleke ukundlula zonke ukuthi usi-understand isithembu, usazi and usamukele and uwazi ukuthi sikwenza happy, because singasho thina sithi, "Hey, move on, hlukana noMpumelelo, uMpumelelo yakuyusa," but wena enhliziyweni ubuwazi ukuthi le nto mina engikuyo i-right for mina. So bazala bami, so that is all for today. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.